wayeseyazi ngoba waye nokuya ekhweni lakhe. Wathi mayifika ngikhuluma ngicala elimbula ingubo lingene. Wathi mayifika esitokisini amaphoyisa afika amfaka esitokisini. Kwase kuthi ebusuku kwafika amanye amaphoyisa amthatha uNgubane aya naye ngapha ngako Blood River mawungena ngathi ubheka konquthu usuke eFryhead ngathi ujika ngakoNcoma ubheka ngasoNcoma. Uthi afika amaphoyisa amshaya uNgubane waze wenaba. Amshawe nabo uNgubane amaphoyisa 2008 June. Amshawe naba ebuza ukuthi uphi umama wengane yakhe umbulaleleni umama wengane yakhe. Ngoba ngesikhathi amaphoyisa emthathe emeyivile uNgubane esahamba naye ebhekele eFryhead ebusuku athi mayembuza ukuthi athi lamaphoyisa ayilokhethi uzolikhuluma iqiniso wena ngokufa kamama wengane yakho. Ayilokhe njalo amaphoyisa ayilokhethi uzolikhuluma iqiniso. Uyabona uma esho njalo amaphoyisa uNgubane wayelokhe ebuza ukuthi kwenze njani umama wengane yami wenze ngala uNgubane uphethwe itrauma yokuthi kwenzakaleni umama wengane yakhe. Enganeni wayelokhe ebuza ingane ukuthi yona ingane yaphila yini. So wathi mayesembhuka amaphoyisa emthatha esitokisini ebusuku emseFryhead amshaya uNgubane waphazamiseka ngisho emqondweni. Kwathi ngomsombuluko mayeseyobingelela imantshi kwafike kwatholakala ukuthi umqondo wakhe ngathi uphazamisekile. Mayekhuluma enkantolo ulokhe mayebuzwa enkantolo ebuye elokhethi angizwe ukuthi nithini nikhuluma ngani. So kwathola ukuthi umqondo wakhe ngathi uphazamisekile. Yathi inkantolo akayohlola ukuthi uyaphila nekhanda. Wahamba wayohlolwa kwatholakala ukuthi uyaphila. Kwatholakala ukuthi uphazamisekile. Wayeselashwa welashwa kodwa kwakungenzima ukuphazamiseka kwakhe. Welashwa wabuya waconfirm udokotela ukuthi hayi useyaphila. Uthe mesephila wabuyisa enkantolo wazothetha icala. Kanti uNgubane amaphoyisa athi mayimshaya amshaya ngalendlela ukuthi waze wavuma ukuthi umama wengane yakhe umbulele. Emshaya nje. Uyabona ke ungesona isigebengu ungazange ushubhe ufaka uyishubhu ungazange wenziwe yonke lemigilingwane eyenziwe igebengweni ukuze ivunyiswe amacala. Ugcina usuluvuma icala ngenxa ukuthi usukungazi ukuthi uyifaka kuphi ngoba phela usubona ukuthi uyafa nawe. Wagcina elivuma uNgubane icala lokuthi uyena obulela intombi yakhe. Uluvuma nje akalazi. Nakhona enkantolo makuvela ukuthi umama wengane kaNgubane wayitholakale ngolwesithathu watholakala ngolwesithathu eshonile lapha khona indawo ekuthiwa ise19 mawusuka eFryhead ubheke eMelmont khona lo mgwaqo ongena oLundi kulelo cross lelo. Noma usuka eMelmont uye eFryhead khona umgwaqo ongena ngesandla sokudla ubheke oLundi. Watholakala lapho umama wengane yakhe kodwa ngaphambili kule ndawo ewela ngaphansi kweFryhead. So wathi mayitholakala lapho umama wengane kaNgubane etholakala ngolwesithathu. Athi mayilandela amaphoyisa ebuka nefoni athola ukuthi umuntu ogcina ukufonela umama wengane ugcina ukufonela uHlengiwe Khoza uNgubane. So amtracer kuNgubane amaphoyisa athola ukuthi uNgubane umama wengane kaMufi usemeyivile afika amthatha khona. Amshaya wazolivuma icala. Wagcina ngo2009 July lamgweba uNgubane lelo cala lamgweba udili kajele. Kwathi angithi ngesikhathi selithethwa icala lathethwa izinsuku eziwu13 lelo cala. Ngesikhathi selithethwa umndeni wakhe uNgubane wafika
wasemsinga wafika wagcina usuzula ukuthi uNgubane uboshiwe kanje wagcina ufika enkantolo lathi 13 days. After 13 days lamgweba uNgubane lamgweba udilika jele. Wathi mayifika ejele uNgubane emva kwenyangana nje wagula ngoba ngo2011 wabe seshona, ngithi 2011 or 2012 wabe seshona. Kuthe ngo2014 lavela iqiniso. 2014 uswashona uNgubane, shona 2011 or 2012 uma ngaphosisi. Or 2012 January ngoba wakhishwa ejele ngo2011 December, ekhishwa ngenxa ukuthi use terminally ill. Wakhishwa wathiwa akayogulela ekhaya, wathi ngoJanuary 2012 washonela kubo eMsinga eMabovini. Kuthe ngo2014 lavela iqiniso ngokufa kukaMama wengane kaNgubane. Umama wengane kaNgubane selivela iqiniso emndenini ngenhlanhla usekhona umama kaNgubane. Uma sekuvela iqiniso kuvela ukuthi umama wengane kaNgubane nje wayesetohoza nje esikoleni, ngeke ngisisho isikole ayifundisa kusona eFryhead, wafike wayefakwe uthisha omkhulu. Lo thisha omkhulu wayesejola naye. Umama wengane kaNgubane wayesejola nalo thisha omkhulu. Indaba yahamba yazi yafika unkosikazi ngalo thisha omkhulu. Unkosikazi ngalo thisha omkhulu esethola abantu abazobulala lo sisi lo. Bambulala, wabathola abantu kuthiwa babefike bamthola laba bantu babefike beme ngasesikoleni ngemoto. Lezi insizwa kuthiwa zasifike zime ngasesikoleni leso kwakufundisa kusona umama wengane kaNgubane. Babefike beme ngasesikoleni bese beqhamuka nje bese ngazi ukuthi ngoba ngathi bafika more than 3 times, kodwa kungekho ukuthi bayambamba umama wengane kaNgubane. Babefuna ukuthi eyihayikhelene imoto, kanti vele uzoyihayika ngelinye ilanga. Wayihayika zamthatha insizwa zambulala zawumbeka lapha e19. Sekusho umama kaNgubane manje. Ngala uNgubane wagwetshwa udilika jele, egwetshiswa ukuthi amaphoyisa amshawazwa livuma icala. Kodwa uma seseboxini, uma ehlohlwa imibuzo, uyezwakala lo muntu lento ayikhulumayo ngathi ayihlangani nelento ebhalwe phansi ukuthi icala uyalaza ayihlangani. Kodwa inkantolo yagcina ithatha istatement wagwetshwa ngebhadi kwafuka wagula washona. Kodwa icala la iqiniso lazovela ngo2014 eseshonile. Uma ke kusokhulunywa ngecala elimbula ingubo lengene, kusokhulunywa ngento efana nalezi, ngoba isikhathi esiningi uma uboshwa icala ongazi lutho nje ngalo, awubi nayo into yokubambelela, awubi nakho ukuthi uzothini, awubi na uqala lokhu wethuka nje ukuthi noma ususa enkantolo lokuthukile, ukuthi noma sekufanele ukhulume ulokhu uthukile lize likugwebe icala ngenxa ukuthi awazi ukuthi yini okufanele uyisho, awazi futhi ukuthi kufanele uyifa. Abanye ke baya relax, umuntu erelaxela ukuthi vele icala inakalazi, icala ligcine selimgwebile. So uNgubane nje basically wagwetshiswa 1 ukuthi amaphoyisa amshawazwa livuma icala, 2 vele uyena wayekade exhumana nomama wengane yakhe ngaleso sikhathi. So kuze kugcine sekungazi ukuthi ukuxhumana kwaba ukuthi ikhono kwa uNgubane ayehlela ngakho ukuthi umama wengane yakhe abulawe, kanti ayikho into enjalo. So ke ziyehla into ezifana nalezi, sithatha sirishele lolu dabuze nabanye mhlamba bake bedlula esimene esifana nalezi, bazi ukuthi izinto ezifana nalezi ziyenzeka. Siyabonga kakhulu.